water supply was officially opened by the Honorable 18 Tuli, MPL, the Premier of KwaZulu-Natal, on the 22 of August 2026. Ikoliti lesifundazwe saKwaZulu-Natal silivulile. Lesi skip sokuqala sesivulayo kumsebenzi omkhulu kuney'klimu ey'ningi esinye sizovula ngeviki elizayo maqala ku-August September ngomhla ka-1 to 3 sobe sizozivula futhi lesi-ke sivula mhlawumbe sona siyinhliziyo yawonke umsebenzi emlalaza uzophakela amawadi angaphezulu ka-17 namhlanje-ke size kulamawadi amabili ward 27 ward 9 endaweni yala kwaThuthu Mkhaba bese eNcamaneni kuze kuyofika ezansi le Embiza 1 naseMbiza 2 imizi ezoxosha amanzi ngendlela ehlelekile aphuma epompeni ubusuku nemini engaphezulu kulungane nama-370 lowo umsebenzi obusebenza namhlanje abantu bala isezothola amanzi aqinisekisile nahlanzekile nahamba ngendlela ethembekile. Ngiyathokozana manisuka lana malandelane yaphi ngoba ngihlezi ngibona nje abantu ikakhulu kulezi ndawo eziqhelene amadolobha akhelene ishowe Melmoth Mfolozi Impangeni Impangeni Mfolani Mhlathuze kodwa bayakhala ngamanzi manisuka lana neyaphi qinisekisa ukuthi abantu baba nawo amanzi. Sengibalela lapha khona ama-project esizowethula nje sizoyale eNkandla eNcamaneni sisuke futhi sele ezansi eMfolozi sifike nakoMthonjaneni sibone ukuthi lezi iy'ndawo esesihlonziwe ukuthi izolekelela kwezinye iy'ndawo ayinayo ingqalezelo efana siyayisenze amanzi angama-rudimentary bakubiza kanjalo lapho ukuthi mhlawumbe sivimba isiphethu noma senza amabhoholi bese senza ama-package plant azohluzwa khona amanzi ahlanzwa kahle bese-ke ehamba amapayipi-ke efinyelele eduze komphakathi. Lezi zinto sazoyihambela sazosika amasoyi amanye amasha kube futhi siqhubeka siqedela ukwethula amaphrojekthi asedolini. Njengoba uMphembe bekhuluma la ngibona khona umuntu waseNkandla uthi abanawo amanzi eNkandla nini khona cishe indawo kayishongo eNkandla kunesikimu esikhulu esesilungisayo lapha Middle Drift efanele sithuthukise amanzi avela khona kodwa-ke ayashoda phakathi imizi nje eyanda nengqalazelo iba ngaphansi sasikhulisa-ke manje sifaka omunye u-40 liters azokwenza ukuthi umthamo ube mkhulu ekuhluzeni amanzi azohamba lawo manzi-ke azafike nasembongolwane esibhedlela. Yonke ama-project esiwenzayo amakhulu azolekelela imiphakathi eminingi azolekelela indawo yaseNkandla u-Ward 7 no-Ward 1 Ward 4 asemdalazi kusohlelweni kuyasetshenziswa nje njengamanje nakwezinye iy'ndawo khona esikwenzayo. Thokozana. Samukela umhlonishwa womndeni wesifundazwe omkhulu uCekezi. Isililo 5 isahluko nevesi lakhona elokuqala ugcine 5 isahlukwini. Ngizobafishane-ke bafowethu ngoba imini isihambile. Bonke abantu abakhona endlini ngiyababingelela. Bafowethu silapha endaweni yenkosi Embiza 1 and 2 nakwaThuthu Mkhaba kulamawadi amabili esihlangene ngawo namhlanje okuwumsebenzi lo omkhulu ubuwenziwa uKhensetswayo eminyakeni eminingi edlule sebeshilo abanye abangaphambili. Sengikhohlwe ukubingelela abasinandiselayo lapha oqhosha ngokwenza kwakhe. Siyawuthanda umculo, siyathanda ingane zithi culo. Kuthiwa ukuhlabelela kuyamthokozisa odabukileyo. Uma nje unenkinga bese uhlaba iculo zethu kuphela kancane.
ey'nkinga. Bazokwenza lokho-ke ngoba ngizwile lo mfundisi lapha ebekhala ukuthi nabo amanzi abawaxoshe. Kodwa-ke ithemba masesikwami Yeah, your brothers, yeah. Everything happen, I'm going to be done. 5, 4, 3, 2, 1. Ngicabanga ukuthi kulo mthandazo ngithandazela abaholi bethu isililo 5 isahluko nevesi lakhona elokuqala ugcine 5 futhi sefuyini